Umame
Ngibikela wena ke Mzungezi ozungeza umuzi wamadoda kungabe indaba zalutho. Ngithi nangu umntwana Sothola isimlethe phakathi kwekhala kwaGoli. Sicela ukuthi ke nimkhanyisele nempinhlanhla ukuba khona phakathi kwalakhe kuleli khaya kungabi lize. Kuthi namaphutha angawenza nimvikele. Ngisho kuweke lendizwe iseka khokho. Ngisho kuwe khokho umanyonyo ozalo omkhulu. Ngithi nangu umntwana Sothole simlethile phakathi kwekhala kwaGumbi. Sicela nisivikele niphathe kahle. Nimbheke balalele babili bavuke bebakhaya. Ngisho kuwe ke mawo mkhulu wami ngithi nangu umntwana Sothole simlethe phakathi kwekhaya nakwaGumbi. Nibe naye nimnake njengoba nivulile inhlanhla ukuthi naye athola umuzi wokucasha. Ningamshiyi yedwa nimvikele. Ngisho kuweke baba Makhebeleni wenkunzi inkunzi ukuthwala ike. Ngithi nangu umzukulu wakho ngicela Sothole nimbheke nimeluse nimvikele kukho konke. Ngisho kuweke baba indoda egide etafuleni amanye amadoda egide ebayeni. Ngithi Sothole nangu umzukulu nimbheke nimuphi inhlanhla athola abantwana. Ngisho kuwe mfowethu unze bodle hlahla sogagana kuyithela. Sama umhlaba. Ngithi Sothole nangu umntwana. Ngiyacela nimbheke. Ngisho kuwe mfowethu umbingelelwa. Unze bodle mbumulwana kwaze uyozakala enkandla. Nani bantu basenkandlani yadela ngokubulala umfowethu. Ngisho kuweke mfowethu Makhonza. Ngithi nangu umntwana Sothole nimbheke nimvikele. Ngisho kuwe gogo khuse kakhuse edolozweni ngaqhasha emsebe. Majuba nidlani ngale kwesibuya sidla yena ugolozelile ngaqhasha emsebe umalamba adle magedela. Ugogo loyo ozaluba. Ngithi bakwaSothole sengizoba mfishane ilanga sekuhlonile. Ngeke ngisanibiza nonke mangwana. Sekulate bakwaSothole abantu bayakude. Singabantwana ke okuningi asikwazi. Ngisho kuwe ke baba omncane uNaftali ungqokumbane emasondo amabili asale endleleni indaba eSebeni zaseGoli kuyeGoli. Ngithi nangu umntwana wakho umzukulu Sothole simlethe kuleli khaya leli
sicela nisibhekele yena. Ngisho kuwe baba omncane uAsmo ukuze bo ukubhika umuntu kakhulu kabi indaba sami. Ngithi sathole nanga umzukulu wakho siyabala. Ngiyacela ngwane umphathe kahle. Nimbheke. Ukuba kwakhe kuleli ekhaya ngwabilize. Alakhe leli ekhaya ngalibhidlisi. Angisekubaqeda nempilo anginayo. Sengizawuba engababizanga sebeyongixolela. Sebeyongixolela. Hlala. Akwalanga kusilethela umlobokazi. Siyabonga. Kahlelo abantwana. Bafana. Siphe komsebenzi omkhulu siyacela. Siyacela ke mzothe nje kancane nilalele thina. Siyabonga ke. Thina bakwaGombi. Noma ke sisebenza ngomnyama nje siyabonga neyabakwalanga. Namhlanje siyayiphetha lembenge esayiqalayo. Phela ke ibusiso zonke. Ngingene nalo umlobakazi ongenayo. Nezipho zakhe zonke anazo ayiphiwa uNkulunkulu nezidalwa zakubo. Siyamemukela lo mlobokazi lapha kwaGombi. Sithi akangene simemukele nezakwazala ekhaya. Umama komdala wala ekhaya ukaSangweni. Ambambe ngesandla umakoti amngenise. Eselandelwa ke umama ke abasekhona umama kaSangweni soendlula emhlabeni. Cela yena ke umfowethu uBhuti Michael. Unhlasolane ethe bayibamba yasuka yahlala entabeni zasentshele yagudla intaba yashona eJohannesburg. Ubhuti omdala ke lo. Khona komdala ubaba omkhulu. Ubhuti Makhuza. Cela bamemukele lo malokazana wabo. Phakathi kwalomuzi wamajele kaLvulu. Ukuthi ke angene aphelele namhlanje umakoti ukalanga. Siyabonga kuko konke okwenzekile nekhisi zibe khona namhlanje kulosuku la namhlanje ebezingazange zibe khona. Sicela ukuthi ke behlisa amehlo kaBakaGombi bemukele lo makoti bamngenise kulamasango. Abantwana bayeke phela umsindo. Uyabonga ke inkosikazi eyafika kuqala lapha kuleli khaya intombi yakwaNcobo ufuza fulele njengeflo emvula eyona yakha lo muzi eyayigane umkhulu omdala umkhulu Jwanisi umbembaze inkabe enkulu endlula zonke inkabe lapha kwaGombi. Esekuthi ke umkhulu ozala ubaba kaMkhonyana upa siyacela ukuthi bamamukele kumakoti phakathi kwaleli khaya bamhlanganise nazo zonke idalwa zakuleli khaya kuzalwa abantu bagcwala umuzi. Siyabonga ke thina bakwaGombi sibonga inhlanhla enkulu ungena kwamakoti kuyinto enkulu kabi. Ngizoba mfishane obilanga lishonile. Ke ngibonge ke ithakazelo zakwaGombi.
Siyabonga thina abakwaGumbi abakwajele kwalivuno ngovuna abalwayo. Abesigodi esinyanga sikantshishe sibathe siyagwaza sayibethela. Amandla ngawendlondla wengonyama abazalele baleni njengesele. Abakwakhokhodzela njengeliqhina. AbakwaNtongande ngokushaya amadoda namadodana. Abakanofundisa ngokuvundisa intaba zasehlobane. Unjosh mabizwa ithala intaba ngezasembhuleni. Abakanothamela ngomkhodo besaba uMaqela. Bathe bayaMaqela bamthole ngasekho eseyothola. Kahle mkhulu. Abakanoyishada ngamakhongoza. Abembuze yagwazeza lala phezulu kodwa. Abasikala bacishe kudunga lwamanzi. Abakabagebeza ngokugebeza umuzi wendoda. Ukhokho loyo. Khokho waso sonke lesizwe. Siyabonga ke. Lo khulumayo ke uzalwa uThumbu kulesi sizwe sakwaGumbi endlini kwaNagaqane. Siyabonga ke kuzo zonke lezalukwazi ke. Ugogo omncane waseNdlunkulu intombi yakwaBheka sithi abamngeniseke umalokazana njengogogo nokhokho balomntwana. Siyabonga ke thina abakwaGumbi sezoshiyela ka uThumbu umfowethu athi naye ukuthinte amazwi amabili amathathu asebuya nganeno. Lo khulumayo ke wakaNagaqane bathi mangivela bathi kuvela umuntu untombi zimcela ukhisi namhla ngathanda ungama zancikilane ubonjeni kwamangwazana untaba zimphahlile ulembe nomagidela ushidi lenkukhu enukayo. Siyabonga ke thina abakwaGumbi thatha Gumbi. AbakwaGumbi siyabonga ke nabalanga ke sithi siyabonga kakhulu kwalanga senithanje sesinamalokazana sesekwazi sesihamba sawuvakasha kwamalanga malokazana wakwethu kwaGumbi malanga ke mntanami siyabonga bakalanga bakulethile kithi kwaGumbi uzobhasa umuzi wakwaGumbi okwajele okwalivuno baNtongande kodwa ushaya amadolo malokazana umuzi wakithi ugade sicelela kwalanga basivumele ugade umuzi wona fakwakhaya kwaGumbi njalo sithi malokazana wethu uzibeke phansi kwaGumbi ufunda umthetho kwaGumbi abakini ngiyabona bakutshele bakalanga ukuthi cha kwaGumbi siyogana mntana wethu. Siyabonga ke bakalanga sesinamalokazana namhlanje ke sithi malokazana ukuthi siyabonga ukuthi azothanda umuzi wakithi okumakosi bakhona bukhona malokazana ekhaya. Sithi hawu bakalanga sibonga kakhulu ke intombi yakalanga sovusa umuzi wakithi kwaGumbi. Bakalanga siyabonga sokuphalele nangubhuti omdala komncane omdala kimi sozokhuluma kamazi naye ke thatha Gumbi. Babonga abakwaGumbi kwalanga abafowethu ke sebekhulumile ke mina ngisekwanda nalo uthoko kuningi bonke nje umakoti sicela ukuthi la ekhaya sithi masifika sithola umdoko silale siwuphuzile umdoko makoti engikucelayo nje ukuthi kuleli khaya leli uliphathe ngezandla zombili njengomama ezala wakho umama ezala wakho uMasangeni kwayelibambile leli khaya sicela ukuthi nawe likhuliseke leli khaya Ntombikalanga siyabonga ke makoti sibonge ke nabakaGumbini nabo babake bakalanga ke bamethulile ke umntwana noma bekhuluma singazange sizwe kahle umsindo ngoba kodwa sizange sizwe ukuthi khona isici kumakoti noma uyagula noma uyakhuka siyathemba ukuthi umakoti ke umuntu ophilayo sicela ukuthi aqhubeke nempilo siyabonga ke la
Kuhle kwethu we! Kuhle la ekhaya! Kuhle la ekhaya! Lead the boys out! Hey! Nossa,